Nginibingelele nonke babukeli emakhaya. Igama nguSimangaliso wakwaMtshali. Umagalela gase njengengonyama uLinda Mkhonto, uNtselenduna uMasi avutshelwe echobeni. Ukhondlo uGebisa. Baye besho-ke bethi nenkosi ayiqedwa. Namhlanje ke sibuyile ngeepisode yokuqala ngqa kwishow yethu entsha uMacekeceke, i-episode esiphethe khona isihambeli sethu sanamhlanje esizozichaza khona manje ukuthi singubani wakwabani and sisuka kuphi. Sikubingelele bhuti wami, siyakwamukela kwishow yethu Izikhiphani Emtshezi. Yebo, ngiyabingelela sanibona nonke emakhaya babukeli. Ngiphinde ngibingelela nawe ubhuti lana. Ngithanda ukuzazisa nje ukuthi igama lami mina nginguSamukelo ngokwaMdunge. Emculweni ke bangibiza uPhuzu ubisi ke mina ke. Ngiqhamuka khona la eSikhothe Emtshezi. Oh, ngumculi kanti. Yebo, ngumculi kaMaskandi. Zikhipha ngomculo la Emtshezi manje kahle kahle ngawe. Yebo, ayizikhipha ngomculo impela. Awu madoda, kuyajabulisa-ke ukuzwa leyo nto. So manje sewuhambe wafika kuphi nezinga lakho mhlambe lomculo? Usukuphi nje ngokwezinga manje? Angingakusho ngokwezinga, ngona ngingasho ukuthi kena-ke angikakabi kuleli zinga leli engilifisayo, but ukuhamba ngiyabona okay kuyahambeka. Yize noma-ke ngingakafiki kuleli zinga leli engilifisayo, kodwa nje sengizamile kona, ngithe ukuphusha kancane. Hayi cha, kuyezwakala manje. Awume ukuthanda kwakho mhlambe umculo wawuthanda kusuka nini kahle kahle nje ukuzibona kwakho ukuthi unethalent emculweni futhi umculo nanokuthi like uMaskandi nje kuyo yonke imiculo wavela wachoose uMaskandi nje kwakwenze njani? Ukuthanda kwami umculo, ake ngeke ngisho ukuthi ukuthanda kwami umculo. Okay. Ngazibona nje straight mina siqu sami, yabo. Nanokuthi ke futhi okunye okwenzeka ukuthi mhlambe ngangihamba mhlambe noma edrobheni kanje nobaba. Makudlala ingoma mhlambe la ezitolo thizeni. Ngivele nje ngisukume nje ngigide, yabo. Bese kuyabonakala ke lapha abantu bephosa imali kanjalo. Ngagcina nami sengibona ukuthi okay lento ngokukhula kwami ngabona ukuthi okay kusho ukuthi kahle lento isegazini. Ngazibona nami straight ukuthi okay ngiyacula. Nabantu ngokusho kwabo emaceleni ngase ke ngaqhubeka kanjalo ngagacela emculweni kaMaskandi. No, yazi kubukeka ku-interesting ngaleyo ndlela leyo ngoba ngiyacabanga ukuthi baningi mhlambe abantu mhlamba sebeke bakuzwa mhlamba ukucula phambilini kodwa bebengazi ukuthi umsuka wakho nalomculo usukaphi. So manje mhlambe ezingeni ke lomculo wakho ke mhlambe uhambe wafika phi noma mhlambe izinga lakho noma umculo wakho ukhona la uhambe waze wafinyelela khona nje ukuthi uthola indlela mhlambe ukuthi ufike e-studio uyorecorda mhlambe kwenzakalani? Ngingasho nje ukuthi kona nje umsebenzi wami sengithe ukuphakamela kona impela. Yeah. Yize noma bekunzimanyana ke impela. Kodwa nje kona sengithandile impela ukuthi ukwazile yini mhlambe ukuthola uxhaso njengesakhamuzi sendawo mhlambe ukuthi ukhona ukufinyelela mhlambe la ufisa ukufinyelela khona mhlambe? Hayi, ukuxhaswa angifuni ukuqamba amanga. Hayi ngoba mhlambe ngihloso ukuthi ngikhaya abantu no uxhaso bengakalitholi, but kena-ke bengisafisa ukuthi ngikuthole ngoba bengihambe nginokha la nginokha khona. Ngifike ngithenjiswe kuhlehle yabo. Ugcina ungasalutholanga uxhaso, but ngabona ukuthi ngcono angizenzele mina straight mathupha. Okay, ilokhozana zikhona kodwa ingoma osuzikhiphile? Ingoma esengizikhiphile bezingakabikho, but bekusayilezi ezidemo nje ukuthi mhlambe ke uma uthi mhlambe njengama local artist uzenzela amademo. Amademo nibize kulowo mcimbi nisebenzise, but kodwa zikhona njengamanje esengigqokile ngabeka e-studio ezizoba semthethweni. Engifisa ukuthi abantu bazazi bazibone futhi bazilandelele. Ngizosidedela noma ngayinini. Manje awumeke mhlambe abalandeli mangabe mhlambe kwenzeka uperforma bebenza kanjani nje iperformance yakho bebeyijabulela noma bekwenzakalani makuthiwa use stage?
Hayi kwe-performance kakubuzwa-ke bhuti. Kwe-performance ayakubuzwa ngempela ngifuna uqamba amanga. Abantu bebejabula ngale ndlela eyisimanga. Ubone nawe okay usestage uthi yabona labantu baze bangithanda. Ngiphathi mase uphumile uyaxhawulwa left and right. Hawu madod. Uyaxhawula kuthiwa mfana wazwa inkinga khula sekufisela inhlanhla sizokuseka izinto nje ezikanjalo kuphela. Yazi babukeli emakhaya kuyajabulisa ukuzwa insizwa esencane kanjena ikwazi ukuthi ibe nethalente elinqayizivela ngalendlela ngoba mhlambe abanye abantu baningi abantu abafisayo ukufika kuleli zinga mhlambe akakulona lo music mhlambe ngesimo ke mhlambe samandla bengakhona ukufinyelela ngoba naye njengoba esho ukuthi akakaphumeleli ngokwanele ongawukuba nami ababukeli ngiyafisa ukuthi angazathi kuyo le show bebengaba khona abangakhona ukuthi beqhamuke bezama ukusiza bezame ukuxhasa lensizwa isazokwazi nje ukuthi isizwise nje nephimbo layo ke sizwe ukuthi nanoma kuthiwa ukhona ufisa ukuyisiza kodwa sizwe yona ukuthi yini eyiphethe kahle mhlambe ku music wakho kaMaskandi iyiphi ingoma ongathanda mhlambe ukuyizwisa nje ababukeli nje ngokwephimbo lakho kuze sokwazi phela ukuthi nolalele ekhaya nokubukayo nofisayo ukukusiza noma ukukulekelela abone ukuthi hayi cha la ngabe ngisiza umuntu ngimsize lento enekhona. Hayi engakuziswa nje abantu ukuthi ke belalele njengamanje lokho ngizokusho. Okay. Hayi. Kona lento awuyenza ongasekho yenzayo iye yangibonisa uthando. Njalo nje uma sengihamba sengibuyele emsebenzini eGoli ngwangenze kungakali. Ebesusho lamagama kimi kulekani wena themba lami obuye ungikhumbule phela ma bona benza thandwa sami obuye ungikhumbule phela ma ulithemba lami nobamba ngazi ngenze njani uzubone iselokhu ngehlukana nawe yangizange ngithola umunye ofana nawe isineke nje nowawunaso nothando wawunginika lona iqiniso nje owawunalo nothando wawunginika lona. Fwaciliza. Hayi siyabonga yabona babukeli nani niyazwela indoda enekhono elimangalisayo mina bengakujabulela ukuthi nimsupport kakhulu uzozisho njengamanje ukuthi enkundleni zokuxhumana ungubani ujwayele ukwenza ulive kodwa kulokhoza enkundleni zokuxhumana. Yebo ngiyabenza ulive. Angithi niyezwa ke babukeli nimfollowe ulive mina ngimuzwa manje ukuthi hey lo muntu lo uyayenza into yakhe uyakwazi umusic so ngiyacela ke ukuthi asho nje ukuthi enkundleni zokuxhumana ungubani utholakala kanjani. Enkundleni zokuxhumana ke nguphuza ubisi Mfokachiliza ngiyatholakala ku Facebook, Instagram, ku TikTok lezo nkundla zokuxhumana ngitholakala kuzona ke no WhatsApp ke nawo ke ngiyawudlala ngiyosebenzisa. Angithi niyazwa ke inamba ku WhatsApp kwabafisa mhlawumbe ukuxhumana nawe inamba ungangithola 076 378 2689 076 378 2689 ilezo namba engisebenzisayo. Nazwela ke nani babukele emakhaya siyacela ke sicela isupport nimphushe umfowethu ngapha kuko konke umzamo akawuzamayo nasenkundleni zokuxhumana nihambe nepage lakhe uphuza ubisi umfowachiliza nifike ni like nimfollowe mase na commenta kuko konke ke kwimizamo akayizamayo nawo wonke lama track akasazwakhipha kwi-EP yakhe mayiphuma cela nenze sure ukuthi niyamsupport ke nathi ke sizibongeleke siyithimba ke lezi khiphani emtshezi nathi ungasifollowa ke laphane epageini noma kwi channel yethu ya ku YouTube Isimanga Multi Project uhambe khona ufike usubscribe ulike mase uyashare ucommente lokho ke nathi kuzosenza ukuthi sikhuthale noma sibone izinga lomsebenzi wethu ukuthi liba kuphi siyabonga kakhulu ke inkosi nibusise bye.